uyavukuza makusasa soft la. Suze wavuka baba. Good morning. Hayi bo mama. Yini lena mama? Bathi i-breakfast in bed. Breakfast in bed. Mama, ubacon phela lo. Wona impela pha. Amasausage lawo. Yes. Namaqanda. Yebo. Uyazini lokho? Kuyini lokho? I-croissants. I-croissant. Croissants. Oh. Eleka madam. Imali mama manje yini-ke lana ikuyini lokho? Baba le plain yogurt, strawberries, blueberries, ne-muse. Hayibo. Usho manje kudliwa nini lokho? Uqala ngakho baba uthi ukusabisa isisi ngento enkulu ezayo. Oh enkulu ezayo. Oh mama, yabona manje wangenza indoda emadodeni nejuice nokusho. Kunjalo baba. Hayi, no mama ngiyabonga mama. Wena usuzeleni ukudla kwakho wena? Hayi baba mina ngizobe ngidla lapha. Hayi, alright mama ngiyabonga ne. Enjoy. Oh enjoy. Bonjour. Danke mama. Othi ngithanda uNkulunkulu namandla wonke. Siyabonga baba ngevacation. Sifikile nomama sishaya breakfast in bed. Baba siyacela baba uthi ubusise na vacation yethu. Amen. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele bekuhlulwa cha. Yakuhlulwa ubutshwala wena. Khona le mkhukhwini sawubone somini. Sabo, sakhona wami. Bana kwasiyami. Emkhukhwini. Kukhona Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Okay. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Kukhona kwasiyami. Ematshotshombeni. Awusho ke. We Gladys. Uhamba nini? Makhe bengisalele usufuna ukuthi ngihambe njalo. Hayibo, kanti buzohlala la noma bengikulalisa. Makhe bengicela ukuthi ungilalise. Okay ke phela usulalile. Vuka ke ntombazane sebevukile nasendlini. Hamba. Makhe sungaze usho njalo pho yini? Ngizohamba. Bengithi mhlambe sisazodla breakfast. Hey! Ayimhlola. I-breakfast kephi? La endlini nayizolo ufike wadla la. Namanje ufuna ukwenza ama breakfast la endlini. Hamba ntombazana. Hamba ntombazana usuyodla endlini. Hamba ntombazana. Makhe ngizohamba. Sungaze ukhulume kanjena pho. Hawu sengikubangela isicefe yini mina? Ngifuna ispace. Ngifuna ispace sami Gladys. Ngifuna ukuthi nami mengishipha kunuke la kwami ngishaya spin kick ngikhuleke Gladys. Hamba Gladys. Kuba uvesane washo njalo hayi yonke lento kade uyisho. Yazi lento ayishila ngihlaphe ngaphakathi enhlizweni. Kanti mina uyangazi ukuthi ngumuntu fragile. Kibhikolo. Wena uyahamba. And Gladys anginankinga nokukulalisa. Ngicela ukuthi mase sowubuye before nje ubuye wenze show ntombazane udle. Gladys udle bese uyabuya kwami. Hamba ntombazane. Ngilanda ntombazane. Asambe. Ngizohamba. Asambe ntombazane. Ayo. Hey, sapende nokupenda lo mhlolo. Ubani? Hawu, Kanjani? Futhi Wemfoka mfeka. Yabo indlela abantu abalobe ngibuka ngawo laba ngiqhamuka ngiyithandisisa kahle manje. Khona mhlawumbe ngike ngakusho sesiphuzile noma ngike ngakwenza okusolisayo. Ingane yakwethu impela kukhona. Ayikukhona impela nje ingane yakwethu hayi kona ukhulumile kanjena hayi ukhulumile. Ngikhulume ngathini? Phela wena lana phansi usesiphuzile. Wena usungichazela lapha nangomkakho lona ubani ulo uGladys ukuthi usemithiso womunye umuntu. Bambe lapho ke mfoka mfeka. Yabo le ndaba oqeda kuyesho yaziwa yimina nawe akekho omunye siyezwana. Meke ngayizwa komunye umuntu. Ngicela ungizwisise kahle. Ngithi meke ngayizwa komunye umuntu imina nawe. Yebo. Siyezwana? Ngezwakala kanjena. Nkosi yami kwasuka ukushisa. Hey, boys in the bags.
Grand boy. Hayi sure boy. Hayi boy, wena ngeke namhlanje mfethu awukho grand. Yazi usukela ekseni nje uphansi. And manje ulibela ungitshela indaba ukuthi boy, hamba oshela, sini, udliwa yindaba. Lo ngiyacela mfethu, hayi namhlanje mfethu. Hayi boy, yini ke manje wena njama awukho grand namhlanje. Sini boy, khuluma nami boy. Sini. Yabo mfethu mlo amantombazane mfethu. Laba abantu abanendaba mfethu ukuthi thina sifila kanjani. Umuntu velenze nje. Yini manje? Sengixabene futhi nomuntu wakho njami. Yini? Trouble in paradise boy. Mfethu. Thembe yacabanga uhambile. Hambile. Yini uyephi ke manje futhi manje? Phela umakhe mfethu utholile umsebenzi. So manje kwaphoqa ukuthi ba move. Esha, sorry boy, sorry. So imaye boy. Lokho kuqonda ukuthi usiyafana nami wena manje. Qonda ukuthini manje mlo? Sengiqonda ukuthi phela wena usizobuyela kwiloza squad. Asinantombi sokabili boy. Yebo lodwa. Yabo ukuthi akumele ukuthi uchobole omunye umuntu ngoba isonto liyajika boy. Oh hayi, wena mlo uyakujabulisa lento le. Cha boy ukuthi manje sengizophumula wena. Njalo ngibuza ngoshimane. Hayi sibathi manje sibawubili ke manje siyafana ke boy. Hayi, wena mlo ungayifanisi nami mina. Asifani mina nawe. Wena usaba amantombazane, mina ngiwasabi mina. Oh kusalayo intombi yakhe ihambile boy. Hambile. Salayo mina mfethu anginqeni mina namhlanje ukuthi ngithole intombi. Kwanamhlanje nje. Lalela, mina anginendaba nokuba singile. Wena nje aduli belungifakela ipressure. Ubhizi ungitshela indaba ukuthi izophela izomosha iora yakho. Iphi ke manje iora yakho? Ihambe noThembeka boy. Nothembeka. Okay mlu, uyasazi lesisho lesi sithi indoda iwa namhlanje, kusasa iphinde ivuke. Uyasazi? Asahambe seklasini wena, etekana ntombi le. Thando, yazi namhlanje bengicabanga ukuthi kumele ngibuyele ekhaya. Hawu, ngobani manje Jiyo? Ngoba Thando kumele ngibuyelile ekhaya mfethu. Ubaba uzongishaya mase kuyadlula. Kodwa right nje ekhaya futhi nomalume anayo inkinga nawe. Ngiyakuzwa lokho Thando. Kodwa mfethu angeke ngikwazi ukuhlala emzini nabantu isikhathi eside. Kinakuphephile nje. Thando ungakhathazeki. Ngizoba right mina. Nakhona mfethu lento mangiqhubeka ngihlala kini izoba nkulu. Izola ngilalanga ekhaya. Kumele ngibuyelile ekhaya, isigcino sami kumele ngibuyelile ekhaya. Vele kumele ubuyelile ekhaya kodwa hayi manje. Ngicela ulinde noma ukuthi uma nobaba babuye bese bakhulume nobaba wakho. Uyabona manje Thando, sengena abazali bakho and abahlangene bona nenkinga zami. Phela abadala bangakhuluma naye bese yezwa. Thando, uyitshela ukuthi ayekho umuntu omdala osekakhuluma nobaba. Baningi bazamile. Kodwa bonke ke bahlulekile. Indaba yakhe isidinga ama-social worker ngeke. Ayikho ke lonto. Mfethu ubaba uzongishaya mase kuyadlula, ngizoba right mina khuleka. Kumele kodwa ngigcine ngibuyelile ke endlini. Ayikho into engizoyenza. Ngiyakuzwa Jiyo kodwa ngicela ungivumele ukuthi ngikuphelezele. Awukwazi ukuhamba wedwa. Khuleka. Ngizoba right mina Thando. Sohamba siba-2. Phela usumngani wami manje. Ngiyabonga Yesu. Hey Gladys, uzofunani la? Ngicela bandla sikhulume ngaphakathi. Umthetho wakho wena awuzwa kahle la. Ufuna ngibulawele lisosha lakho. Uphi? Ayikho akekho bo. Ngiyacela bandla ngicela singene ngaphakathi. Ngena. Angikwazi nokuhlala phansi. Yeyi wena sikhohlakala sugladys. Ufunani la? Hayibo Mandla, wena ungabiza mina ngesikhohlakala oqala sikuyibhasi eyodwa la. Hey, angikho ebhasini mina. Ngingaphansi kwali ibhasi la wangishiya khona. Hey, uzofunani lana? Kade ngixoshile. Yazi wenze kahle. Wena kade ufuna ukuthi ingane yami kube yagatsheni. Ushilo phela umfazi kaMfowethu. Awungitshele, ubuzoyenza kanjani le nto ngempela? Kade
ngiyamtshena akasayifuni naye ingane. Yazi ungixoshile ubona nje sengihlala nakamakhi. Uwenze kahle waxoxa. Yazi nami bengizokuxoxa. Awungitshele ufuthi ufunani lana? Bengithi angizokwazisa lokho. Mase futhi ngiyakwazisa ukuthi ingane singayikhulisa sobabili. Ikhanda lakho alisebenzi wena. Zolo lokhu wena. Kade ufuna ukukhulisa ingane nalo gatsheni wakho lo. Qiqiqi usuthi ingane ufuna ukuyikhulisa nami. Uyazi umthetho wakho awuzazi wena uthi ufunani. Awuphume lana Gladys. Hayi bomandla no uyangixosha. Hey, nje wena inqa zakho nale social yakho lingidubula iziqa man. Uphuma uhambe lana. Awingane mandla ingane. Into ongayenza ke lapho Gladys ukuthi ungizalele ngani ubuzo ishela kakhuzwayo. Wena angifuni ngisho ukubona ngamehlo. Manje angeke ngisakwazi nokuthola into okudla ayikho into edliwayo la. Hey, waqeda yonke into edliwayo wena la endlini. Hamba Gladys, hamba. Cha yona kuhle impela la. Umama wami uthela vulana le fridge. Hey. Hey. Hayibo. Hayibo. Isiphuzo phela lesi. Mama! Yes. Hayibo. Yes, Mama. Daddy. Mama phela kuyisiphuzo phela lokho. Hayi, baba isiphuzo sikamadam lesi. Awukahle mawubheka umadam uzobona mawuthi khona sekuthi habo kancane la. Angicabangi. Ucabanga. Kodwa ibaba leyasamadam. Mama khuleke yazi mina ngineplan lapho nje habo kancane yabo and then emva lapho siya relax awukhuleke ngeke sisiphuza kuthi nje kancane. Bese sokwenza njani ke baba? Hayi nokhuleke mina nayo iplan mina. Angilungisele ojwayele ukusiphuza nama-strawberries. Siphuza nama-strawberry. Hayi, awulungisele mama awulungisele. Hayi. Boy, Hey, ngiyakondla bana kodwa. awukahle. Yaba futhi manje. Ngathi kuzobe kusomela ukuthi kube wena manje kumele ushele. Ungaze uphashise ora yami. Hayi baba. Lona manje mfethu usalapho mfethu. Ngoba ngithi mina sesidlulile nje lapho. Hayi boy, ungadlula. Kodwa kusala boy siyazi ukuthi inhliziyo iyakhala boy. Ngoba ngeke ngavelele wena mfana wami. Hayi. Lo mfethu ngicela sidlule lapho mfethu. Asambeni phela sendlini siwenze homework. Wena ufuna ukwenzisa mina homework? Hayi ngeke ayisi ingabheda ke le homework leyo. Hayi phana khohlwa ngeke phana sedle. Kodwa bani. Why usho kanjalo mlo? Cha phela boy siyazi ukuthi sowu2 sidomu boy. Ngisho naseclassini uthisha siwahlukanisa boy ngoba sekopelana. Akhumbula boy uzukopela ngisho igama lami wena. Igama lami boy. Akakhohlwa nje amkhohlwa bani. Ngeke poison. Mlo uyaphapha kulezi insuku wena mfethu wena. Uba uthi ezowenziswa yimini homework. Mina ekhaya ngijwayele ukwenziswa uThandoyo homework. Oh usiswakho. Asambe boy asambe. Wajabula pho manje sithini? Hayi boy hayi. Asambeni. Samba. Ungacathi ukuthi angiyiboni lezi indlela zakho lezi ukuthi ufuna ukuzenza uclever manje. Awungani manje futhi manje dog. Bhekile yona mlo wena. Imanje amahusho. Lapha endlini ngeke basholisa abazali mebesifica silapha endlini. Uma nobaba tshele nje ukuthi abekho. Oh konje bakuyi-vacation dog yami. Asambe poison. Samba. Namlo wena. Hayibo, sisam Thando right? Hello Thando. Yeah, Mlo. Unjani? Siyaphila nathi. Wethu uThando baphu uJiyo nomalume. Oh, umalume ngimfica ngazi la endlini. Kodwa uJiyo ngale. Usacambelela. Akekho right. Kwenzakalani manje ngoJiyo? Lo besicela bandla ukuthi usiphumela ngaphandle. Konke ngisafuna ukuyixoxa ebalekile noSihle. Oh hayi inkinga. Cela ukunika amanamba wami. Khona uzomfonela bese kumele ngibuye.
Oh, hayi ngisho lutho. Boy, awuzifika ngaphandle. Kwenzakalani ngomnganakho? Hayi uyaphapha lo ungamnaki. Uthi kwenzakalani koJiyona? Yabo lento yababakho ukuthi uyamshaya. Ngiyibonele ngawo wami amehlo. Uyahlanya lo yababa. Cishe umbulala uJiyu. Hayi bothando ubone kanjani wena? Phela anginuthi usefuna ukugoduka. Ngawavele vele egcineni, kumele egodukile. Ngase mina ngicela ukumphelezela after school. Kodwa ngoba sesenzile make English kuzoba right. Thando, noma usungajeka ngiyabonga. Hayibo, usho. Phela ngisengangena nawe la ngaphakathi. Akulona icebo eli-right lelo, ngiyabonga. Hayibo. Ngobani? Thando, baba uyasangana ekhanda kutshela. Ngagcina sesisanganela nakuwena. Hayibo, uzobe sengishayelani-ke mina. Yabo lwami lesi akaphilanga. So ngithembe mina njengomngani wakho. Ngiyabonga yezwa. Okay, kodwa ngicela uze ekhaya bandle uma ukuthi ubhekana nenkinga. Ngiyabonga. Sawona baba. Hey. Ngakukho lethu. Ulale phi? Ngilale kamnganami. Kamngana. Hayi. Hamba ekamereni. Khona uzongishaya baba. Ngithe hamba uye ekamereni. Swayela ndikani? Yabona. No, you are ambulance. Fair boy. Wait, stop with you. Hayi bo, baba nyeke. Yay! What's it? Ujwayela lekhanda. Yes. Hayi baba Jiyu ngeke uzombulala ngempela uJiyu. Yazini ngoqinisile ngalento awuyisho ukuthi kumele ingene uma nobaba le ndaba le. Hayi okwangempela nje futhi. Ngicasulayo ke la ukuthi yazi besizowenze homework nomlungu. Hawu okay phela ngeke ngididise. Vele mina ngisakujiya. Awu siswami. Hawu yini manje? Ish bengithi mina uzosiza ke yazi. We hayi ngeke namhlanje ake ngizenzele ongidlisa. Badikeleli. Jill. Aliti. Ngiyabonga. Alright. Yeah. Nge-right ukuthi kubuhlungu ke la emqaleni. La ubaba ade ngibambe khona. Ungise Jill. Thando kuba ufikanga mfana. Ngabe khulunywa enye into ngami. Awusho-ke ufike kanjani vele wena? Uyabona inkathi uthi angijike ngibuyele emuva. Angijikanga. Ngiyabonga mfana Thando. Ngibonga ukungihlalisa kini, ukunginakekela, ukungigqokisa impahla zakho. Angikaze ngithole umuntu oyixaka kanje ngami. Hayibo khuleka. Ngikhona mina noma ngabe kuthiwa udingayo. Yazi ngezinye insuku ngiyangifile ngathi ngcono bangifile. Hayibo. Thando akuyona impilo lena. Ngcono nami ngisemathuneni, ngilele njengomama ngiphumulile. Chiya ukwazi ukukhuluma into ezikanjalo. Thando ufuna ngithini? Ufuna ngithini? Wena wakwambona baba umhlukumeza nje inganyakhe. Seka wambona ubaba ogibela phezulu kwenganyakhe ayikinye Thando. Thando kubhlungu ukuthi ezinye ingane zikwazi ukukhuluma abazali bazo phezulu sibanco. Sikhona thina la ekhaya. Kuzoba right. Ish, boy. Sisokwenza njani ngehomework? Yazi mlumbe ngicabanga mina ukuthi yena ngizozama ukukopela lapha kuthanduwe yabo lonto leyo. Mina ngizokopelisa kusasa ekuseni mfethu ayikho edlula leyo mfethu. Mfethu ngingasahlalanga nemama nje 2-3 minutes engiyahamba nje kanjalo. Ngiyadlala nje mina usadlaliswa engqontweni. Hayi yazini mlo hamba udlala ngakini mfethu. Yimo njami uqosha mina. Hamba mfethu uzobona kusasa esikoleni. Hamba mfethu.
Alright ngama akulungile. Ivula kanjani-ke le TV? Mama! Yey! Ivula kanjani le TV le? Khohlwa i-TV baba. Ha! Nazi iphuza. Uyabona-ke mama, sikwi-vacation yangampela. That's why kumele sishaye i-celebration mama. Ha! Manje mama yini le la phezulu? Oh, that's a strawberry. Strawberry, Ne-blueberry. ne-blueberry. Hayibo, my cranberry, my blackberry. Oh, ushayo mama manje uvela uphuze nje. Baba. Ngiyakubona kuthiwa shares. Hayi baba kwenziwa kanje. Was. Oh. Ngani? Oh, katsanja. Kambe yenziwa kanjani? Ngithi? Mina lama move madam. Asuke kwenze njani? Senzani? Senza ucheers lo ukuthi mina ngiyakuphuzisa nawe uyangiphuzisa. Oh! Ehe. Manje what? Oh. Oh. Hayi. Imnandi le iwele madam leli. Libizwa ngani? Angazi baba indaba libaphe kanjena. Hayi wena lemnandi kona. Uyabona futhi udaba masamba ngalo shuni lo? Manje sifike ngalo lo shuni le mathombeni. Oh Gladys abazazi lezi zinto lezi. Ingakho ngathi ungabohamba no Gladys. Ubuka manje umethi soyena indoda lapha. Uzoba ngisicefe la endlini. Iyeke leyo baba. Asiqhubeke siphuze daddy. Mama. Asenze ucheers.